Right. Phakela mthakathi mfowethu. Sobheka nenkunzi engumgabe wakamgabe. Lalela mfowethu. Le nkunzi odibana nayo njengamanje ikhuluma amaqiniso kuphela. Ubulaliso phakela mthakathi. Ubulala lizwe phakela mthakathi. Wena lamandiya owaqosha izitolo. Kuyohlala wena. Awuna plan yokuthi idolobha lenu libe nabantu basebenzako. Why? Ube nenhliziyo embi kanjena. Lesikhathi sabo Shaka sadlula mfowethu. Lesikhathi sabo Shaka sadlula mfowethu. Wena phakela mthakathi. Nezinto zakho zamabutho akho ohamba nabo. Use your common sense. Common blangata. Lento niyenzayo ibhiliza umhlaba nina. Ufuna 5 million. Ukuthi wena khona ukudla wena nengane zakho uhlala ePortagate. Uqosha abantu izitolo laba khipha khona ama rains laba khipha khona le mali leyo yekho government. Yile mali enikwa yona futhi nina. Akekho umnikazi wedolobha. Le dolobha linabantu balo. Mara wena uyabaqosha. Abanye bayajabula. Bahamba ama-foreign, bayakubo ama-foreign. Yebo atayakibo. Le store lesi bayarenda sona, uyakhona ukuyisirenda wena. Awuna 10 rand, ulalela khabishi. Qosha umuntu bekhanipha imali. Inyanga nenyanga, imali leyo baba 350 mina wahola imali yabantwana, awazi ukuthi ibuyaphi. Ninemali, yebo niyavuma, mara please use your common sense. Use your common sense. Ngoba into yonke eyenzekwayo inesiqalo, nesigcino, inesiphetho. Mara nina nibone niphetha ngani. Namuhla iDurban ifana same street. Ayisena muntu, ayisenani. Labantu bebasuka boMpumalanga, bebasuka kuphi bayostoka. Wena awazi ukuthi uphuma njani ukuze i-country iphuquke. Just wena ufaka amabheji, ufaka ini, lenifaka lenhloko ukuthi simaZulu. Siphethe induku, asibalwise abaqosa. eDurban yoba kusasa zingena imbuzi, kube nembuzi, kube nezinkomo edolobha. Laba babuya kudeni, babuya bo-Asia, babuya kuphi bazobona iDurban, babona kuphi. Nibafundisani. Eish. Phakela mthakathi uneminyaka emingaki wena? Uyahluleka kuba ubaba. Angikuthuki, ngiyakubonisa. Uyahluleka kuba ubaba. Unemoto ezingaki? Naleyo moto yesikolotho. Usebenzaphi? Ucosha indlala phakela mthakathi ngokucosha ama-foreigner. Ngulutho into zabo. Impilo ophila yona akusiyo. Ngendlela wenza ngayo cha yimbi mfowethu. Shintsha ngendlela ekutha ngayo. Namuhla wena awuye emakhantri abanye abantu. Angeke uye wena. Asia, Tanzania, Malawi, Egypt, udrala la. Awuhambi wena. Wena usuka eNatal uye Joburg, Cape Town kuphelele lapho. Kuze la uyakhona. Lento uyenzayo ungaqalekisa abanye abantu bahambayo. Ungaqalekisa abantu bobukhosini. Ungaqalekisa induna ezingazi lutho ngesimanga sakho zibuvila bakho. Namuhla babathuka wena nengane zakho zonke. Uthukisa umndeni ungazi lutho ngawe. Nezukulwana nalento uyenzayo. Abanye abantu bangazi bangaboni bangakujabulela lokho. Bakhomende ama-comment section bathi right. Mala babona ukuthi lizwe libhidlikile. Mangabe uyayithatha unguwe, awuna under yinye bese uhamba uyocosha umuntu uphethe abantu bayi-50 obaholelako abantu bayi-50. Umcoshe wena. Bayahola phi labantu? Ungelisizi endlala kibo bathi sala nidayisala ngoba ukudayisa abantu bokufika.
Uyabona i-apartheid ayisebenzi ko. Ayisebenzi mfowethu. Inqondo zakho ziyi2 asi4 or 5. Ufile. Very sorry. Udinga ukufundiswa la. Yes. Diho. Mara. Nginembuzo kuma South African. Engifuna ukubuza. Angazi basa ngiphendula bangaki arobenge bangiphendula. South Africa unikwa u5000. Mina nginikwa u5000. Wena uthatha 5000 uyophuza ngabo utshwala. Mina ngithatha 5000 you can approve that 5000 ngikhona kuyizalisa leyo mali leyo. Wena eyakho ukruve ngayo. Eyami ngizabeka ngiyothenga amatamatisi ethi ngikhone ukucala ifuture and lifetime. Wena inqondo ekuwe South Africa mina ngomZimbabwe. Inqondo ekuwe ukuthi imali enye siyonikwa ngoba najwayezwa ukunikwa. Thina sajayezwa ukuthi umuntu uyayisebenzela. La Mzansi, if not mistake, I've got 40 years ngihlala South Africa. Ufika kwethu lasafika ngenkathi zamabhono. Asasekhona amabhono sisebenzela asithi malena inyanga mayiphela besihola u300 sihola ebhonweni. Omunye mase siyofika ekhaya akasena naleyo mali sebhozo utshwala. Sekafuna ukubuyela ebhonweni ayokuboleka futhi enye imali. Ngoba ugovernment wanthembisa into yamahala. Wathi uzanenzela. Angeke nikhone kuyimela. Isho ungena ensimini nyolimi anikhoni mara ngiqosha abantu basebenzela nina bamakhuba enu ukuthi banilimele nidle nina ngoba nina noma ngathi namuhla ngelanga wena uretha 180 ngelanga leyo matha ngeke ngiyimele leyo angeke ngishisa amalanga funa ukukhola ibillion ingakazi ukuphathisha ubaba wakho ufuna uqosha abantu kubela kinani nangoma awunaganda uyolima ngani izandla kwazi ukuyisebenzisa uyayibuka uthi sesibhabuka izandla zami no veli le nto enze ukuphakela mthakathi ikhona ngiyavuma mara ayikho usho ukuthi abantu banilimele abantu banakhele njengoba nibhiliza ama-building abantu bokufika bathenga isiganga bakha nibhiliza ama-building abantu bokufika anibazi ubuhlungu bemali if ngabe lento uyayithatha ubhekisa kuwe umntana womuntu umntana omfazi onenqondo onegazi ongasetshenziswa idrug lento ngabe ingakuwena ngabe ubhudo wakho kwenziwa njalo kuwe how do you feel ipain lithini kuwe niyayenza nicabange leyo nto nibulala abantu baningi bangaphandle njengegazi izona eninazo ziningi igazi eninalo liningi ezandleni niyaphila ukuphila mara phila kwesikashana ana lifetime ngoba imvelaphi yenu abanye aniyazi ni random kwenza into eningayazi ukuthi yogcina ngani wami mntwana mina angithoze ngivume athathe into yomuntu mayini niyolutha into yama-China into yamandiya yamakhula ngoba akwazi ukusebenza into uyakwazi ukudla kuphela one day uyofubhekile njengefish akwazi into idla inani ngoba njayeza ukuphiwa into yamahala let's go to Swaziland iyayimela abantu bakhona bahluphekile bayayimela into eningayazi ma-South Africa ukuthi kuhlupheka kweyindishi edrayayo semleke isondo lemoto namuhla yento yaqala eZambia yaphuma eMozambique yaphuma yaya kuphi yaphuma yaya Botswana yaphuma yaya Zimbabwe yaphuma namuhla le ndishi leyo seyingene kwelakini nazo Zimbabwe baqala baqosha abantu ukufika kuze sibe ngapha kwelakini kwaqosha abantu bokufika mara nina aniganiyazi leyo nto rithi yonke lento leyo nina nti i-country yenu ayisoze ingene indishi yokuhlupheka this thing it's a indishi fana ukuthi yisondo lemoto edrayayo
alikho ilivele engangeni kiyo. Angeke isoze umuntu ustable ungena kwethu thina la Mzansi i-fish oil be 5 liter beyenza 11 rand. Namuhla ngiyuthenge i-5 liter na 11 rand. Never. Noma ngahola malini ungakwazi ukuyisebenzisa njengoba ngithanda ubumnandi. Nina anikoni ukusebenza ngithanda ubumnandi. Noma ngasebenza umsebenzi onzima uhola nyanga yinye awuphindanga wabuya wena. Ngithanda into yamala. Ngithanda into yokuphiwa anikoni ukuyimela. Ma South African say sorry kulamagama engiwashoko mara it's real magama ayiqiniso la engiwasho wona. Yena ngiyona umtsinsi okuyimilela mina ngoqhamuka eZimbabwe. Mara South Africa engibambile yangondla ngakhula yakufundisa bengihlala eBergville mina eZwelisha. Bangifundisa ubuntu ngaba nobuntu. Mara namuhla bona ngiyaxakeka sibagxika ebuntwini bayaphuma endleleni. Ngoba kunabanye bacolonize abanye ngobuvila. Umuntu akwazi ukuyisebenza into yakho. Ufuna ukuphiwa. Kuthiwa abantu bangaphandle benze nama drugs. Nibhemelana ama drugs ube anwafuni. Niyaforced yini wathi bhemani. Ukhona umuntu abangaphandle ukilo wabhema drugs. Cha ngiqaphaza abanye abantu. Ngoba iqiniso alifuni. Iqiniso aninalo. Bazahamba labantu. Nizabulalana nina nodwa. Njengama sefuna uqala impi yamashangani namaZulu. Amashangani wangapha eMzansi, amaZulu wangapha eMzansi. Mara iqiniso linye eningalifuni enibaleka ngalo. Labo uhulumeni bayazi ukuthi anifuni ukusebenza. Nifuna ukuhola. Kakhulu umsebenzi webuncane. Namhla sithi uyohlala lapha endleleni. Ushisa ilanga uthi qange ngikhona mina ngithenga tamatisi ngishisa ilanga so cha bani sibili shame. Lo muntu loyo shame mase kanezinto kusaza bathengisa ama drugs. Namhla sinabantu bahamba bathengisa obhavu. Sama zinalama zayizayini khuluma ngawo bahamba bathengisa ingubo. Namhla lokho aniqabangi leyona. Kuliqiniso liyafuneka manje mabantu. Aninalo iqiniso. Nine jealousy, nemhobholo, nina konke enako njengamaZulu. MaZulu babantu bengithi mina mangibabona bengibahlonipha, ngenhlonipho ephelele, babantu ukuthi aqa basifundisa. Mara nani imfundiso sephumile. Senilahlile lobuntu enabe benginimbesa nozoqo beninabo mphume kibo. Njengamanje nje niyaphila nimaZulu mara senihamba ngqono nidayisile kumanye amazwe ukuthi nimhlobo bani ekaphende. Mina ngiyena umZulu mina ngwase Zimbabwe mina njengoba ngibeke edaba akuyena umZulu mina umuntu wase Zimbabwe la ngathi kune crime konke kunomZulu. La kuthiwa ungitshontsha imali kunomZulu. Anikhona ukusebenza, nikhona ukuthatha into zabantu. Hayi ukusebenza, nikhona ukuthatha into zabantu. Hayi ukusebenza. Nina nifuna ukusetshenzelwa. Ayikho into yosuka from man heaven ibuye ezandleni zakho bathi thatha. Yonke into uyayijulukela. Noma ngabe uyiwelder. Usekhambanini simuntu ujuluke wasebenza kuthi usebenza 30 years bayazi ukuthi after 30 years uyoba nokufa kwamehlo. Kazoba stuck phamhlala phansi uthi ukhona ukudla unesa la mehlo. Manje nina ukusebenza lokho okunzima nokukhona. Umuntu odla imali alele umakhenika. Sorry kunegama engizalisho umakhenika nalabantu bathengisa umzimba. Yibantu badla imali balele. Abanye the most is mood verdi kusebenza. Manje ngafuni ukusebenza. Ngifuna uthatha into zabantu mahala. Ugovernment aniphi imali. Isitsha sesijikile bakithi. Mase sijikile isitsha bakithi. Mhlaba usafana namandulo. Mhlaba sojikile soguqukile.
isimo sesishintshile nanishintshani isho amandla kulima nibe nawo ezandleni nibe namapulazi nina nibe maholi balabantu bokufika nina amaZulu niba abantu baphatha nika-Afrika nina izintombi ezifuna para South Africa nibaphathe labantu bokufika baphucule indawo yenu nibasebenzise hayi ukuthi hayi bakithi ngiyaphelelwa ngalendo eyenzwa amaZulu bengibahloniphisa betha bomphathi bangempela bayobhotha izizwe nezizwe cha senilahlekile bakithi kulahleka very sorry ngoba South Africa sebheke wena okusalayo yimbi yamaZulu namaphedi namashangani niyolwa nodwa labantu bokuhamba bayobangasekho kuthiwa sebenzani le donga eniwisile sekuya akusahambeki ngoba laba kuthiwa bathatha imisi bathatha indawo zethu bathatha izitolo le tolo abakafikanga nokwakha izitolo bafika kini cela kuniba lo 400 rand ngenyanga wavuma wena aqala uthengisa amatamatisi abayi6 athatha amakrita amabili abuye athatha after amabili usuka soyakwazi sekane imoto bathi ugunda njani uthenga njani imoto wena ungalidla tamatisi inqanda wena inyanga yonke nani nento niyenzayo bakithi iboneni ndingabe yenzeka kuwe uzakwazi ukulimela yini ngiyema lapho ngiyaxolisa if kunomuntu engimthukile mara akukho kumuntu engimthukile ngithe mina if umuntu omusha shintsha mina ngina 43 years mara ngiyayibonga South Africa ukuthi ingiholile kule 43 years noma ngathi ngihambe ngiye emakhaya ngizohamba ngoba start senginayo ngingoqala phansi ngisebenze kwelakithi yebo umnotho awukho alifana nalelizwe langakini nemnotho manina abantu bakini alinazi anikhona ukubona ukuthi lo mnotho ukhona ngoba lana kugcola utshwala gcola ugroover anako impilo eyaphambili nina niphila impilo yokugroover kuphela abalingi benu babulawa ingculazi ngoba awukhona ukuyicabangela awukhona ukuzenzelana ukhona nje into edume kuwe mnandi biyaphela and mnandi biyasetshenzela mnandi watendela mnandi awendelwa abanye mnandi watendela wena mnikazi self sorry kusho njalo. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Ama-foreigners ayakhombisa ukuthi indzabe yokuthi kumele bahamba bayivisisi bona, and this mkhulu is sending a message to Phakela Umthakathi mayelana nendzabe yokuthi uthi yena abamnike 5 minutes awutohamba nemajida abayohlala e-border gates for 3 months ngeke kuze kube khona ama-foreigners langenako lapha e-border gate, and he's against that. He's against nalendzabe yokuthi ama-foreigners aqoshwe ukuthi mase baqoshile le titolo labati occupyile labathengisa kudonto thengisa nini na. So uhlezi akhuluma mkhulu lapha enkundleni yokuxhumana avakalisa kuphoqeka kwakhe ngema-South Africans ukuthatha ama-foreigners awahambe e-South Africa. Uthi la South Africa bona batelektote zamela baphanda bazama impilo yini lenda ukuthi nini nize nibaqoshe. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I am signing out. Goodbye.